bayikhela la ensimini ngoba le ndawo ngangithenge yayibangwa manje bayibulala inhlabathi. Uthathe iwasho zami Zami ngathatha nenhlabathi lekonsola kasha. Ngachela konke kusho ukuthi nale y'tshalo zami bese ngiyichela ngale chibi. Manje laqale laphuma letshe lelikhulu leli limhlophe laliyingxubevanga likhazimula ngahlukisa ngale ingane zalithatha. Uma sengibuye ngisola kahle sekuphuma leli manje ngithi ngifuna ukubisa osokhemesi balu-check-a ukuthi intoni osebenza manje sibathi sekuqhamuka izwi lithi ukuthi uthatha uqalisela into ekhishwa insebenzo yasenqabeni kufuneka ihlale enqabeni. ngithola ubufakazi eThekwini njengoba ngifika nje nangubaba uletha into wathatha insebenzo kamprofeti manje ulethe lento ephume ekhaya. Ngicela uNkulunkulu ukuthi yonke imoya exoshe kukhanye. Baba onamandla uNkulunkulu wezizwe ngibulani kusisa nangubaba akube khona ukukhanya emzini wakhe. Baba ulethe ibongo kuwe Jehova bonga wena ngoba uJehova fula amavula akuvaliwe uJehova igama lakhe usebenza ngalo.